ngibingelela ubaba umpostoli noma umpostoli, abafundisi bonke abakhona, nabafundisikazi, omama nobaba, nabantu abasha. Ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu inkosi yethu uJesu. Benginaloko ngingabaza ke bazalwane nginabufakazi, kodwa ngenxa yokuthi inkonzo yabantu abasha ukuthi mhlambe ke ogogo abagcinakali. Ngiyayibonga kakhulu inkosi yethu uJesu esigcinayo nesilondolozayo. uJesu Kristu inkosi. Nginobufakazi bazalwane kusukela igama lami nguNonhlanhla Mambheje kwaNtshangase. Kusukela kulela viki athi umlungu emsebenzini la ngisebenza khona bangibiza ugogo, athi ene gogo ngiyacela ukuthi ene ube impimpi yami. Hayi ngithi nje cha vele quick nje masinyane nje cha ngeke ngize ngikwazi ngishishiye futhi kanjalo. Hayi kuvuke nje enhlizweni yami ukuthi hayibo umlungu angasho kanjani ukuthi mina ngibe impimpi, usekhohliwe ukuthi mina ngiyakholwa. Kuvuke into eziningi bazalwane, kuvuke izwi ubaba umpostoli asifundisa lona kulezi insuku uMateyu 5:9 leli lithi babusisiwe abalamulayo ukuba bayothiwa bangabantu bakaNkulunkulu. Kuvuke into eziningi ukuthi kube ngingavuma ngeqiniso futhi bese ngizoba umzenzisi. Ngoba mina ngingcono ngani kunabanye engazathi mina kufanele ngibe impimpi. Yini engcono kumina? Ngaba naloko bazalwane kwadlula-ke lokho. Bese kuthi ngomsombuluko sengisemsebenzini kamakhelwane wami la ngisebenza khona kuwiswa izihlahla bayaklina nje kube nomsindo ongajwayelekile. Ingane ilokhu ikhalade, hayi gogo ngibelethe ngithathe ngibelethe, gogo ngihlise gogo ngibelethe ngibelethe. Kwase kuthi okwesithathu bazalwane ngithi ngiyambeletha, angazi kwenzekani bazalwane. Ngenxa yokuthi useyangisinda bazalwane usezoba neminyaka emithathu, kuyahluleka ukumthatha straight ngimgaxe emhlane, ngeke ngithathe ngibeke etafuleni, bese etafuleni-ke bese ngikhathi ngimbelethaphi. Bazalwane angazi nanamanje angazi. Ngadla ngisithi yaphenduka nje bazalwane sengiphenduka namathele umntwana omini emhlane. Ngiyasondeka nje phahla phansi kwi-floor yama-tiles. Bazalwane ngaphenduka masinyane ngambamba ngamtitina ngithinta indawo nasekhanda nasengalweni wakhala nje kwaduma indlu yonke. Nami ngavele ngasangana ongangokuba nje kulolo suku angize ngenze lutho baze bafika abazali. Nami ngisangene angangijobelele mhlambe ngeke savuka angisazi ngisangene nje ngiyaqaqa nje endlini. Bazalwane lashona-ke lolo suku. Hhayi-ke ngifike-ke ngibabikele kunamakhamera-ke bazalwane lapha emsebenzini. Hhayi-ke hayi babakhona thuka kodwa ngibona vele uthuka vele into aseyibonile. Amtitinye naye bese ethi hayi kulungile, hayi ngihambe ngekhaya ngilalanga bazalwane kulolo suku. Kosa kubuLwesibili ngiyafika ekuseni ngithi ngizathi ngifika mle bethi hayi ingane siyibonile iphuka ingalo noma ishayekile noma iyenzekeke kodwa nje hayi ngimbuze ngifika usalele ngithi mina unjani u-Abigail. Atheni bakwakhe hayi gogo simangaliso sikaNkulunkulu lesi. Ngithi mina unjani sengijabuka ukuthi unjani. Athi nayi uyazi ukuthi akanalutho, singibheke yonke indawo akanalutho. Bazalwane ngezwa ngishaya uvalo ngezwa ngithuthumela. Yazi enhlizweni